ngineminyaka ewu-35. Ngumuntu wesifazane nje usebenza kahle futhi usemncane nezingane, nginomndeni nje, nginomuntu futhi engiphila naye. Ngesikhathi umyeni mesasebenza nje kwakukuhle ekhaya. Ku-right kuhamba kahle. Wenze ukuhle okufanelile ukuthi wahamba wavela ekhaya wangilobola. Kwajabula kakhulu ngisho nabazali. Kodwa kwahamba bhuti isimo saxeka ngakumyeni wami ukuthi waphela umsebenzi. Kwaqhubeka mina ekhaya ngasebenza. Ngabamba ke nami kufanele ngibe umuntu wesifazane ngiphinde ngibe umuntu wesilisa. Nganakela umndeni wami kanjalo. Yazi bhuti wami kulezi inyanga nje edlulile khona into engayenza bhuti wami. Lento engiyayenza ngiyiqhenye. Kodwa ngangithi ngenza into elungile ngomndeni wami. Nomyeni wami ukumbona ehleli kanje ekhaya. Ngiyazi ukuthi ngeke kufike kahle kuyena. Kodwa ngazama nami ukuthi umyeni amangene emsebenzini la ngisebenzela khona. Kodwa ke yebo wayiletha iCV kodwa akangenanga ngendlela elungile. Kwakufanele ukuthi ngilale nomphathi ukuze umkhweni amangene. Wena isiphi isizathu esenza ukuthi uze udecide ngokuthi ke uze uyocansini nomphathi wakho? Bhuti njengoba ngikutshela ukuthi umkhweni wami engasebenzi. Esehlala isikhathi eside nje engasebenza izinto engaqhubeki nasendleni. Ziningi izinto nami engiyibhatalayo. Kuningi ngiyadonseka ngapha nangapha. Nanokuthi ke nje nomphathi ke naye ngahlala phansi ngaxoxa nomphathi. Ngathi isimo asikho right, umyeni wami ekhaya akasebenzi. Yabazi ke abantu besilisa ngithi uzokwenza into ngendlela ekuyiyona. Wavele wangifuna embedeni. Mase kufuna embedeni wagcine enze kanjani? Walenza iqiniso umphathi? Yebo walenza. Uyasebenza njengamanje mfowethu. Kuhle usebenza kamnandi umyeni wami. Kuhle nje kumnandi ekhaya. Imali yangena nje sibambisene kahle. Manje inkinga umphathi usefuna njalo. Ufuna ini? Ngimnike njalo. Ubumina njalo ngifuna embedeni njalo. Yonke lento yenzeka kuphi yonke lento le? Umzwane nje emqala nekani sugar. Mangenza ama night shift nje uyangibiza ngidonzela eceleni sihambe soyithola. Nasemini nje office seyithola. Kuningi nje sengiyinto yakhe nje mina. Angazi nokuthi umkhweni amangasayizwe lento usingempela ngenze njani ngathini. Kodwa mina ayikho into ngathini. Yebo ku wrong kodwa ngangisiza umyeni wami. Nengane zami ekhaya. Nishadile nomfowethu noma? Usalobolile. Usalobolile uvelile ekhaya walobola nje. Sekusho lezo zinto ezincane ukuthi nje umsebenzeki. Busungabona. Ngalenza ke iqiniso nami ngazamela umyeni wami. Namhlanje ngilalwa iboss yami. Mhlawumbe nje yipi imithwalo wawusuyithwele kangako eyenza ngempela ukuthi nawe ugcine usuthatha izinqumo kanjeni? Imithwalo nje awuyibali nje imithwalo. Ingane. Thina sayifundisa sinomyeni wami ukuthi sikhulele emakhaya. Asifundanga ezikoleni ezilungile right. Sasifunda nje ezikoleni. Sasifisa nathi ukuthi izingane zethu zifunde ezikoleni right. Amanzi, ugesi sengiyakhokhela, ngithenga ukudla. Ngithenga ngisho umyeni wami impahla zokugqoka. Imoto yonke into nje kwasekubheke mina. Nami ngangidinga ukuthi ngikwazi ukuthi phela ngilekelele. Nami ngiyakudinga ukulekelelwa, ngiyakudinga nami ukuzizwa ngumuntu wesifazane. Nginakekele umyeni wami. Ngase ngithi angenze lento lena. So nje endlini mfethu weyibo ukhuleka kanjani mfethu?
endlini ngempela khona kodwa ukukhululeka kodwa after yonke le yanto leyana. Bhuti wami angifuqama ngalento yangidla mihla namalanga. Yeah. Kodwa ngiyazama ukuthi ngingayinaki ngingayifaka engqondweni kodwa ungangayifaka kanjani into engqondweni ekubeni umuntu njalo uyagibela. Yazi umyeni noma mengithinta nje ekhaya kuba naleyo nto nje khona ngalelo suku ekade engigingqile nomyeni nami futhi nawe waphinda sengiyinto engingayazi nani. Akasola ayisole ngisho ukusola nje inkunzi. Uze hayi ngathi khona phade okade ushuka khona. Angazi ngiyacabanga ukuthi umyeni nami ngithemba kakhulu. Yeah. Nanokuthi vele ke bengeke ngimchithele ukuthi nje ilento nje bhuti engiyenzile mina. Lo mntshontsho nje. Angazi ukuthi manje umphathi umtshela ukuthi cha mfethu phela asiyekeni uthini yena. Sodlana ekhaya bhuti. Phela uma ukuthi umphathi nje bethi asiqhubeke mina bese ngithi angifuni uthini uzovela athi phela umkhweni nami avela yeke umsebenzi. Yeah. Ngeke ngize ngikwazi. Awukazi umtshele ukuthi ayeke lento. Ya kwangifikela uthi ngimtshele ngaphinde ngamtshela ke. Kwangifikela yebo ngase ngiyamtshela. Akayizwa kahle lento. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe wathola unayo inkosikazi umphathi. Unami inkosikazi umphathi. And unkosikazi wakhe uyafika ngisho emsebenzini wethu. Kubhlungu lokho kumina. Ngiye ngithithize nje ngitshela ukuthi mhlambe khona into ayibonayo unkosikazi ukuthi mhlambe ngiyenza nomyeni wakhe. Kunzima bhuti wami. Mayini ngiphenduka impela la ematafuleni eoffice phenduka impela nje. Sengiyinto yakhe nje. Yabona nje kahle sesiyathandana sinomphathi. Kodwa manje ngathini akaze ayinto ayicacisa ukuthi kahle kwenzakalani kusawumlalo noma usefuna kwinto yangempela kodwa nje ngiyinto yakhe. Hayi bafowethu hayi kunzima. Hayi kunzima bafowethu kodwa ke asiliqala uhambo nawo sisi mfowethu simlekelele ngoba udaba olunzima kakhulu lolu. Ngesiqale mhlawumbe sohlela nosisi usuku esizokwazi ukuthi siyovashela ngaso umuntu wakwakhe bese ke emva kwalapho so bese mhlawumbe sesisuka sesiya ku manager mina sibathole kahle ne-offer nini konje umsebenzini. Sijwayele uku-offer ndawonye. Yebo. Ngalokho suku. Ngolesithathu bhuti. Oh yeah. Yebo. Kodwa kunjalo ulobo lesithathu nje si-offer ndawonye sinomyeni wami. Yebo. Ayihlele mhlawumbe indawo uzolesithathu kanjalo. Sokwazi ukuthi ke simvashele. Ayasazi. Hayi indlela esihambileyo. Bafowethu, this is another day. Njengoba kuthembisile nje ukuthi ke usuku solihlela bese ke emva kwalapho siyahlasela siyakhona ngoba uhambo vele besiqalile manje seqhubeka seluze liphele. Njengamanje siyongena la kuboka kwanakhujana kwakho sisi sokwazi sixoxe yonke into sikhulume nayo yazi ke na ukuthi somlevelela nje kanjani then ke sobe sesibona ukuthi esinye step sisisa kuphi kodwa emva kwalapho khumbuza ukuthi ungakhohlwa mfethu ukuvota 052 Satma 19 kule number 32436 ngicela sengaphakathi sisiwami njani nje igwababsti Sikhuluma ngomyeni la. Yeah. Khipha inkomo. Yeah. Akekho umuntu ongavunywa ukudlela umfazi. Yeah. Angazi ngotholana endlini ngoba ngiyamazi umyeni nami unjani. Yeah. Hayi ngiyasaba bhuti wami. Cela siyekhona bafowethu. Siyolungisa yonke. Hayi. Acho. Uyathala isa ana